mhlambe ake sithathele lethuba lesincome nje iperformance kaDunudunu laphana kuyidande eJuly. Cha, ibiyinhle kakhulu iperformance yakhe. Ube mixe kahle futhi laphana staging sakhe. Ubefake izipaisi laphana wafaka aromates kwi-performance yakhe. Bekungeyena nje yedwa kusukela ekuqaleni iziyophela kodwa sibonile kungena intombi laphana zigqoke oku-black and red laphana ziphethe izinto ezandleni laphana zinandisa i-performance kaNtonsula. Sabona kungena besuthu nabo bezonandisa noma ke bengene later besuthu kwase inqamuka ingoma kodwa kube into enhle kakhulu leyanto. Siyambonga nje uNtonsula ukuthi inkosi yami usithathile istrategy esiyaye simsebenzele uKhuzani, wasisebenzisa futhi samsebenzela. Asisho ke ngalokho ukuthi uma ngabe into yaqala ukwenziwa uKhuzani bese eyibuka uMthandeni ayithande bese naye eyayenza, asisho ukuthi lokho ku wrong futhi asisho ukuthi mhlambe khona mhlambe uMthandeni khona la eshoda khona, cha. Siyamncoma nje kakhulu ngoba kuubuhlakani kwayibona lobo. Kuubuhlakani nje kwayibona lobo ukuthi uyibone into enhle. Ukwazi ukuhlukanisa umdlalo womatalabhana, ungagcini phela sengathi namehla avalekile. Akusho lutho ukuthi into iqale uKhuzani. Into ebalekile ukuthi lento ayiqalile iyenzeka imsibizaphi usebenzela phi uMaskandi. Siyazi ukuthi lento yokuthi iperformance imixe kube nezinye izinto ezizononga iperformance staging sikomculi kaMaskandi ese stage. Siyazi ukuthi lonto ifike noKhuzani Dlamlenze. Njoba sesibona nje oMthandeni beyenza futhi kuhle, siyakujabulela lokho. Iyona lento ezokwenza ukuthi uMthandeni ngempela lingehli izinga lakhe lilo likhuphuke njalo, ukuthi uyakwazi ukubona into enhle futhi akanandaba ukuthi abantu bazokhuluma bathi lento uyithathe kuKhuzani, cha, because lonto ayikho important, lonto ayibalekile. Into ebalekile ukuthi leyo nto iyakusebenzela yini nawe ngesikhathi uyitholile. Iqiniso lithi wonke umuntu yonke into ayenzayo uyithathe somewhere. NoKhuzani naye noma ngathiwa lento uyiplanile wayihlanganisa yahlangana. Iqiniso lithi inhle lento, akuyi ngokuthi ngoba naku iplanwe nguye manje sekweyakhe yedwa, ngoba naye zikhona izinto eziplanwe abanye naye ayithathe ayisebenzise. Uyabona, ngenze nje isibonelo, uMalema wangena lapha ya FNB naku begubhu 10 years. Wabonakala uMalema entweni engathi itafula uplifta laphana iphakama naye, lento engathi itafula iphakama naye iyaphezulu, wazogcina uMalema phezulu abantu ebabukela phansi. Simbonile uKhuzani ngomunye unyaka, I think kwakuyiyona impucuzeko la khona wasebenzisa leso strategy lapha eMoses Mabhida la khona uKhuzani waphakama naye. Angazi ukuthi yini ke leya imphakamisa kodwa kusaCrane inyana waphakama noKhuzani lesa style esithathe kuJulius Malema. Kuyinto enhle nje kakhulu, kuyinto enhle nje kakhulu. Ngizama njalo ukubonisa ukuthi mangithi uMthandeni leyanto uyithathe ikade iqale uKhuzani kuMaskandi, asisho kabi lokho, asikusho kabi, sikusho nje ngokuncoma ukuthi into eqale kuMaskandi, amaciko kaMaskandi ayayamkela, ayayithakasela. Benhle kakhulu kwiperformance yakho mfowethu Fokamanqele Ntontsola. Cha, ibe yinhle performance yakho, waba entertain abantu, wabajabulisa abantu estage.
nezinga ke nje lakho siyalibona phela likhuphukile professionalism uyabona nje mawungadakwanga isiminofu emthandeni mfowethu wenza into enhle stage yazi mawungadakwanga mfethu ugologo uyazi uba professional man akukho nalokubhimba lokhu ohlezi ukubhimba mawudakwe isiminofu akukho nalokuphoxa lokho ohlezi ukwenza ube nje professional emthandeni asazi noma ukwenze lokho ngoba naku umcimbi omngani wakho noma vele sewukhuphula izinga le-professionalism kodwa nje sikushayela ihlombe Ntunsula mfowethu ibe yinhle into yakho Ntunsula mfoka Manqele ibe yinhle kakhulu into yakho laphana ezintweni zokugqoka I think laphana mhlambe kumele uthi ukwenza okungcono ke laphana kwi regalia yakho namagidango mamani o performer I think kunento eshodayo la engubeni zokugqoka kubalekile ukuthi nangendlela enigqoka ngayo nihlukanise imicimbi indlela ogqoka ngayo mawuyo performer emishadweni kumele ihluke kunendlela ogqoka ngayo mawuyo performer kwi-event I don't think ukuthi indlela obugqoke ngayo kwi-Dandi July ubugqokise okomculi oyo performer kwi-event i-event it's a special i-event it's a special thing it's an experience into eba kanye ngonyaka okumele ukuthi ukhiphe unyawo ngempela mawuzoya ko-performer kwi-event kungabi nje sengathi uyo-performer emcimbini le yasemakhaya emcimbini mhlawumbe isemshadweni mhlawumbe isemngcwabeni mhlawumbe umemulo umendo nomemulo cha noma mhlawumbe umenyiwe uzo-perform cha lokho kumele kuhluke indlela ogqoka ngayo kumele ibe spectacular iboniso ukuthi this is an event and kulonyaka iyaqala ukuba khona le event nje futhi iyagcina sesoze sibone next year ingakho ke ilapho ukubona indlamlenze ingena iyothungisa manje kune event onotice indlamlenze ukuthi igcoka kanjani iya ngisho kothungisa indlamlenze igqoka izinto ezintsha ungakazi uyibona igqokile indlamlenze makuyi event kodwa makuyile eminye imicimbi nje lejwayelekile ukhuzana ugqoka njengoba bewugqokile izolo so la kwezokugqoka engathi into yakho mthandeni ungayicabanga kahle lapha engathi ungayiplana kahle iyashoda la ithanda ukuxuba iyaxuba ugqoka sengathi uyoperform emshadweni ube uyoperforma kwi-event so engathi ungayihlukanisa uthi nje mawukwi-event ngisho indlela i-appearance yakho iveze ube bathini yes naleligama ibe unique yabona kwi-event ukhumbula ukuthi kusuke kukhona amaciko amaningi wena kumele ube unique iciko neciko lisuke lenza eshow ukuthi ukuvela kwalo akufani nokuvela kwamanye amaciko engathi ungayisebenzisa ke lonto Ntunsula umbono nje oqhamuka kithi siwomakhanya mfowethu asibongeke nje ithuba siphinde futhi sigcizelele lapha ibe yinhle performance yakho kade niyadakwa